Bayede Makumbamane umhlaba. Lo khulumayo uShobane Nkonkoni umphehlwe nje ngaphansi kwamanzi. Isidlubula dledle sikanobamba esadla umuntu amkhaphelela ngamathi langalibalele. Ugogo logobile saluka sempondo uvuma vumane lovunya ezizweni. Umkhashelo okwela kubo umhlonishwe emazweni. Ithi 2025 ngiyanibingelela nonke Makumbamane umhlaba lapho khona nawe lapho khona ngithi bayede. Sineyinguquko ke kulonyaka esezikhona enambeni ebengitholakala kuyo ebiyaziwa ngenamba ethi 066. Angisatholakali kuleyo namba ngesizathu sokuthi inamba yami ihekhiwe bakwethu. Inamba esengitholakala kuyo ithi 071 44 29 799 071 44 29 799. Iyona namba esengitholakala kuyo njengamanje. NguShobane Nkonkoni ngitholakala phansi endaweni yaseNewcastle la ngitholakala khona ngisasebenzela esigodlweni lapha engikhona. Umuntu nomuntu ngicela